December kuso December hayi lo December lo Wasibulele. Sazona banomoya obedlula ukuthi uzokhona bayathengela nechampagne bazozongela nelobot ongazobot banomoya ongazobot banomoya obedlula ukuthi uzokhona bayathengela nechampagne bazozongela nelobot uthi nayi itsho mama TQT FM 96.2. Your ultimate die. Radio TQT FM 96.2. lalela kuyabona lana uDecember kwakusese nguDecember uyabona ngempela uDecember mawusathi ukuthi who wasese kuDecember kaphela umsakazela yakho TQT FM 96.2 your ultimate dial siyakubingelela sikwamukele ke futhi iyona ke usahleni nami usifisa okuhle ngwakamsimango isibongo khona la ku the drive episode ngiyolokhu ngikudrive kanjalo ngize ngiyokubeka lapha ku 6 o'clock ngiyabona ke manje emizuzu iqopha lapha ukuthi ingamashumi amabili nesithupha ngaphambi kokuthi libumbane lapha ihora lesithupha ngaphambi kokuthi mina ngiphume la emsakazeni nakho TQT FM your ultimate dial kathi ke bekuthi ukuthi uyona ke lapha igoma yakhe ke lapha umfana muhle kakhulu uyena Prince KB uphethe ke lapha busiswa bathi ke bona ukuthi kanti ke ngaphambi kwalokho emva kwenkulumo yethu esibe nayo ke lapha nayo lapha intokazi uyena uNaledi awusamadoda intokazi seseyincane ngendlela eyisimanga kodwa izinto esizenzile empilweni ungafunga ukuthi ihamba lapho ko 30 ihamba lapho ko 40 izinto esize kodwa sisho ukuthi sikufakela ipressure lapha ekhaya ungatholi ipressure unnecessary pressure uzophumelela ngesikhathi sakho nawe ungalokhu uba nepressure ukuthi ngoba nakho sengina 30 uNaledi usenza into engaka nami nje sengathi ngoba nakho ngina 20 njengoNaledi ngoba senza into engaka nami sengizogijima ke ngihambe ngiyoregister ama company ingazi nokuthi awani madoda
ilento esishoyo nje sithi ungangeni kwipressure engekho kodwa ke siyabonga kakhulu kunaledi sibonga kakhulu futhi nalaphana kwintokazi yayo laphana iHair and Beauty Academy le mina bengithe kanjena ufunda noyishelile kodwa angiphikisa ubracket asayingena ngenxa ukuthi uintimidate isilungu uintimidate isilungu sale yamuntu wangiphikisa bekwenze njani ipolitiki la nje ngithena ngibheka ipolitiki ngathi ngimyeke isilungu kahle sathi singiphikisa la uthi unfounded allegations ukhuluma ama-allegations amagama amakhulu ilento yenziwa umampintsha ngesikhathi eqeda ukushaya ubhemi sodumo yayikhumbula letho yakhona amagama amakhulu kanti lamagama vele nje ufanele uzama ukuthi uwaminimize ukuthi umuntu akwazi ukanye yena masexolisa ke life umampintsha yazi ubhebs yangisuke kodwa ubeshabo allegations lapha ilento ukuthi umuntu ubhalelwe speech ubhalelwe speech bese uba yinkinga kanti ke ngaphambi kwalokho iyona ke lentokazi esikhuluma ngayo ye Beauty and Hair bathi Beauty and Hair bani Academy ngifuna ke laphana inamba yayo la ngisabheka inamba yayo ukuze mawufuna ukuxhumana nayo ke laphana ithi 0740692545 noma ungayithola ke laphana kuma email info@jdstyle.co.za www.jdstyle.co.za website yabo ke leyo ngizokunikeza nakanaledi kungekudala makuthi mhlawumbe khona izinto ofuna ukukhulumisana nazo ngaye kanti ke futhi enye into ongenza kwethu ake sibonge kakhulu laphana bathi ontshatile Gibbs uyena ke laphana owenza zonke lezi zinto enizibonayo ko Facebook zonke lezi zinto enizibonayo ngipostile lama poster lawa uyena ke laphana ontshatile owenza lama poster lawa owenza leyo kanti ke mawufuna ukuxhumana naye laphana ontshatile ungaxhumana naye ke laphana athi ngibona babhala ukuthini lana alright ku Instagram Gibbs Instagram na ku Twitter Gibbs kanti ke laphana ku eyintweni ezinjengo Facebook ke laphana ontshatile Gibbs uyena ke laphana obeke wekunikeza lama graphics lawo wabonile njengoba bes advertiser nje kodwa ke mina ake ngiqayela ngiyabuya manje 19 disrupts, maims and even kills. wenzani But together we will overcome this pandemic. Protect yourself and others by continuing to wear a mask, sanitizing and keeping a 2-meter physical distance with others. For screening and testing, visit any government health facility in Tshwane. City of Tshwane, igniting excellence. TFM has signed a code of conduct that is enforced by the Independent Communications Authority of South Africa. Under the code, we are committed to giving you content that is fair, programming that is not harmful, and news that is accurate. If you feel that we are not living up to the code, then you can lay a complaint to the station manager. Direct complaints to mahapaek@tut.ac.za or call 012-382-9719. We will respond within 7 working days. If you are not satisfied with our response, then you can escalate your complaint by email to bmashiho@icasa.org.za or via post to the Independent Communications Authority of South Africa, 350 Witch Hazel Avenue, Echo Park Estate, Centurion, 0144, or call 012-568-3000. uyabona ke nje maseku kanjena uyabona ke nje manje imizuzu mayisi kanjena iqopha lapha ukuthi 20 minutes ukuthi ngiphume mina lana 20 minutes ukuthi kushaye lapha u6 o'clock bese mina ngiyaphuma ke lapha ngizobe sengibeka kanjalo eyona ke lapha i the drive episode sibonge nje kakhulu sibonge no producer wehlelo yena ke lapha usizakele yavela wangishayela iscript esinye sinzima ka wangishaya ngescript bengishaya ngescript namhlanje khululeka sibonga kakhulu lapha u producer yena ke lapha usizakele njengamanje ke imizuzu mayisima kanje ngifuna ukwenzela izinto ezimnandi nje ngithi ngikudrive kancane ngusekhaya ngiyazi ke manje usendleleni ukuye ekhaya emsakazweni yakho TUT FM sahleni nami sifisa ukuhle msimango 20 to 6 yasithi 96.2 your ultimate dial sawubona ha
Sanibona. Yebo baba. Awu bathi ngithi. Hey, ngigqoke ibuko namhlanje, ngishaya ngayibuko namhlanje. Oza. Ya. Ngishaya ngayibuko namhlanje, niyayibona. Ngiyafunga nomthakathi unesibindi izolo ngimthela jacket aphethe nemithi hambe ngomuntu ngathi uhambe ehlathini ngiyafunga nomthakathi unesibindi awuphela kujula nasasulwini sithi hayibo wathi ngiyizwa nomthakathi uthini ngiyafunga nomthakathi unesibindi izolo ngimthela jacket aphethe nemithi hambe ngomuntu ngathi uhambe ehlathini ngiyafunga nomthakathi unesibindi awuphela kujula nasasulwini Umshini wami. Hey, bathi jazz, mina nathi go. Yebo. Bathi umshini wami ujazz mina nathi kokaya emsakazweni wakho TT FM afternoon drive ngithi ngikunikeza happy hour. Ngikunikeza ingoma ezimnandi besethi ebuya ke lapha ku Mr Jayzek ophethe ke lapha uBuster 209 noZuma umsholozi oncamalala indoda enamakhanda amabili imzuzu njengamanje iqopha lapha right iqopha lapha ukuthi 15 minutes ukuthi kushaye ke lapha u6 o'clock khona la emsakazweni wakho TT FM. Ngifuna ukukunikeza nje happy hour, ngifuna ukunikeza nje happy hour. Ngikwenzele sure ukuthi umnandi man, ngikwenzele sure ukuthi umnandi na ngoma. Angazi noma uyayazini. Ethi le ngoma angifuna uyilalele futhi. Ngikunikeza zona ngithengisa ukunikeza nje zona ezimbili lezi engathi ezangale tavern umuntu omdala lapha khona sixolise kakhulu anganaki kakhulu kodwa abo sithi athi nje ukunyakaza isigazi khona la emsakazweni wakho so 19 insuku January ya Popululo TT FM 96.2 Lago khona balako yibani Aloko ya Popululo ya Popululo le ya Popululo ya Popululo ya Popululo ay man ya Popululo le ya Popululo ya Popululo
Hawu ziyashisa lezibuko lezi angayijwayeli kahle. Wapha Mpulula. Hi man. Radio, Jiggy FM 96.2. Your ultimate knowledge. But yeah, people look, Lego, yeah, people look, I'm sorry, Yana, TFM, so what, niggas vibe, Punkinessa, isn't as him nanti, check it, one is him nanti, and one is good in Nanoma, Impella, Coronis Valele, Nanoma, Coronis Valele, but I go so good as Quaz, good, Lego, Look, I go so a good as Quazi, Noctiats, and Coronis Valele, on what dance I like to TFM, and I'm sure I got a good utholeke laphana ama box ngoba uzoboshwa asazobuyithathe ebhwela wedwa icooler box khona la emsakazweni yakho imizwa njengamanje 10 minutes ukuthi kushaw 6 kuyothi ke mina ngo6 ngizobe sengiyibeka uzobe sekhona ke laphana uBra G nakusethi KB uzobe khona uBra KB KG lapha emsakazweni yakho TFM insuku namhlanje zingu19 kuJanuary ku2021 lapha emsakazweni yakho ngifuna ukudlala senginengoma kwethu esengizongena ngayo njalo nje mawusuzwa mina kumele uzwe ngale ngoma babalalela Ngale kubingelela milikithi ushulo isinanga musitatazela wena hlala phansi unezindlebe bese ngiyaxoxela thina njengomsimango sifiso ukuthi kulolu suku number 1 radio station emini sebusuku dume ngeabuse ungangisukeli ngihle ngokusakaza just to the process nje na ungafakaza bathi ngithembakali phela ngumedbeti nabantwana hlokolozi ungabusadesha mfakise konakela ayihlokolozi yokumgodini nje mawungekuyinyela ngifuna nazo ukuthi angiswani namamenemene hlala phansi kulalela yazocela ukuthi ngiphindlele mdala noma umncane wamukela buzani Usfiso kuhle msima
96.2 on Team TFM, your ultimate style. Khumbula ke ngane kwethu ukuthi mina sekumele ngihambe. Khumbula ke ngane kwethu ukuthi mina sengizohamba, sengizophuma khona la emsakazweni yakho TFM njengoba bisho ke lento ethi usifisa kuhle msibango khona la emsakazweni yakho TFM. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ngihambe ngifuna ukunikeza ingoma eyodwa ngizovalisa emva kwale ngoma. Khona ingoma engiyifunayo. Khona ingoma nje engiyifunayo la angazi ke nazi into ngazise Jericho zawo angikwazi ke lokho isabotage ke le yabona bakhuleka ngesabotage angazi kwenze njani angazi ngaphela ukuthi ngithi mina ngifaka ingoma la kade kwenzeka izinto zakhona 9 minutes ukuthi kushayeke lapha no 6 o'clock kuzobe sekhona ke lapha na yena ke uBra KG emva kwalokho ezokunikeza izinto ezimnandi kakhulu hayi sabotage le ngithi ngidalodo ngifuna ilwa ntombo engizophuma ngayo manje ngidalodeka kanye nje ingoma engayiqondi izinto ongazi ukuthi ayihambe ivula izinto ayibaqe internet ayikho YouTube khona ay YouTube ayikho mara internet khona internet ikhona Alright mase kunjena sekuvele sekumoshekile sekuvele sekonakele emsakazweni yakho iTUT FM 96.2 your ultimate dial bekuyiyona ke lapha na the drive episode yasengicisha ngathi AM Rush sengibuya nokusha AM Rush sengihambi lapha show Kale nawe ekseni nje wanyuka na no nginyana kanti ngemva kwalokho lephimbo lizayo njengamanje uyena the man with the golden voice ngihlala ngimlalela uyamanga uhlala ngimlalela mina ngithanda iRadio ngihlala ngibabela uyamanga uhlala ngimamela uzobe kuthatha ke lapha na yena ngo6 ezoyokubeka ngiyoza ngiphume ngo9 namhlanje mhlawumbe mayeza abantu ihlunyana ukuthi namhlanje singani namhlanje sikhuluma ngani kakhulu namhlanje well singena ngo manje siyangena ku live at 6 up until 7 o'clock one of the things siyenza la live at 6 we are doing current affairs ngizobe ngikutshela ukuthi kwenzakalani in and around Pretoria in and around Soshanguve Harankuwa Mabopane Hammanskraal kodwa sine interview ngizobe ngikhuluma nomunye usisi wala extension 11 uMaphi Fosoto she's one of the listeners kakhulu nasenze show uyobasitshela kahle kabanzi ukuthi kwenzekeni she contacted COVID-19 over December and ukuthi how was the chain ukuthi aza recover yena udleni ngoba nje yes so idla nabayisibamba uyayibona nje udleni ukuthi abe right psychologically nje she'll be taking us through that journey so sinalo interview from 6:30 up until 7 o'clock just before 7 o'clock so besibheka nje ama indicators ukuthi irand ihamba kuphi imali yenza kanjani and then from there singena ku the network with the network so bheka nje ukuthi politics ithini esizwile ukuthi bathi ama medical aid ayathanda ukucharge nje wena na umuntu omnyama ufana nami bakucharge more than umlungu so bakucharge more than umlungu yes discovery bengakwazi scheme no gems yeah so ngizobe ngibhekane naloko at exactly 10 minutes after 8 o'clock ngizobe ngikhuluma nabanye from Good Shepherd it's a skills school or rather skills college bayobe basitshela ukuthi nje if ke uyahluleka ukungena la iTUT ngoba nje ngena ngathi bafundile ke bano matric if nje uyahluleka ukungena alternative way ongayenza makuthi ngathi nakho uyahluleka nawe ungena ungaya ku Good Shepherd it's free awubhadali anything so ngizokhuluma nabo yeah but however must say ayabafana abancane bayenze radio hayi ngathi ngizohamba ngiyofunda ijournalism ushatha umuntu journalism
Right, sibonga kakhulu Brakeshi njengoba uyizwele ke nawe ukuthi iyo into esizobe sinayo. Mina nawe siyahlangana ke kusasa futhi 3 to 6 njengoba ngisabambele yena futhi uza kwethu ke lapha na #I'm not a DJ. Ngibonge kwa wonke umuntu othe wangilalela igama lami nguSifiso kuhle Msimango. Bye bye. Hayi yadonsa radio la. Ngalimazi radio. Hayi la shama show la drive. Ngifuna ukufonela #lendo uyothola umsebenzi uphelile. Hayi akuthi manje nangapha #ke nginokulalela abongihlalela emlalelo. Yeah. Eking #ezidrive yena Too soft. Yes. Lento bengimtshela ngithi kona #fake energy. Fake energy drive kumbe ukuthi